Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi engisizulu. Uyabona uNjoko isibonelo esihle bafethu simomoza lo. Jimani mabhinca nijime. Umzimba wenu u-maintain ube right nizophila impilo. Uyabona nje ungajabuli uma ufika ekhaya kuthiwa ukhuluphele. Hayi amanye amasimba lawo. Ukhuluphaliswe yini? Jima ube yijongo nje impela umzimba ube right. Buka nje uNjoko ukuthi manje uyakhombisa ukuthi uyajima. Uright umzimba wakhe manje. Wajabulela ukukhuluphala. Sengasho ukuthi uyaphila, usugula ugcwele nothuva esiswini. Jimani ngiyanicela nijime mabhinca. Ngiyayithanda lento eyenziwa uNjoko. Ngiyithanda kakhulu ngubheke nomaskandi. Kwamina ngiyajima strong.